Mfethu Mbali uma wengane yakho mfethu. Uma Mfethu. Manje uma wengane yakho mfethu ngithandana naye mfethu. Manje nginenkinga la mfethu. Ngathanda naye mfethu ekhulele ingane yakho. Manje mekhulula ingane yakho inkinga zakhe zengane yakho zonke sewela kumina mfethu. Manje into engilethi engicelisa ubafu ukuthi ngipheleze ngize kuwena. Funa mfethu sizozama ukulungisa le ndawo indawo yengane yakho. Kwazi uthatha ingane yakho kimi manje ngiyalimala phaketheni. Ingane yakho ngiqhoma amaphampasi mfethu abiza mina. Impahla yabiza mina kusole incane lengane mfethu nje manje ina 10 months mangaphosisa idla mina lengane yakho igqoka mina yonke into ikhalela mina dokotela ubiza mina yonke into ibiza mina ngiyalimala ngikaba emphakathini hayi kabi mfethu kuyazwakala ukukhulumayo ukuthi mhlawumbe ufowethu kanjalo kanjani manje wena ungena kanjani endabeni zakhe noma ngane yakhe cha mfethu phela imali esebenza imali yami mina ulimala ephakethini yena akaqoqa ngokwakhe ube ngakuyena eshiya umuntu wami yena thatha ingane yakhe uthini uma wengane makhuluma yena uhlule ukuthi yena kuba wena uyibambela ndakhulume nawe uma wengane akazi uthi ngila ngoba ngihamba nobafu nje uma wengane akazi ngila ngithe mina ngiqomule le nto ukhume umlomo uthi umlomo nje amadoda icacisa into okwenzekala Weba. ya mfethu ngikuzwa kahle mfethu ngiyakubona kabanga Manje ngibona kahle kabanga uthatha besibindi sinawo ngangana muzikini. kahle le ndoda beze ngize ngithandana ubingamphaza athi mengane bimthinta ngesandla indoda enodlame ubona nje ngiphamisela umoya indoda enodlame le Mfowethu ngisafuna ukuthola lana ke bengamphathi kahle bemthinta wena kodwa ufike uma wengane no2 months lezi indaba zokuthi bengamphathi kahle uyithola mama usiyangitshela ukuthi le ndaba imhlukumeza imshale ndoda mfowethu ubani washiya umunye phakathi kwakho noma wengane wena noma uyena uyena washiya wena wabususola after yena sekushilo ukuthi hayi lengane ngenza ukuthi akuyona yakhe Siya kanjani yabona ke bafu lolu daba wathi mthanda ukubabucanya noma manje into engingayi understand la ubafu uyasola ukuthi ingane akuyona yakhe wena uthi hey yakhe ingane yakhe mina ngimthola umbali ehlukumezekile ndoda imshaya ndoda ekhulele ena 2 months ekhulele mina ngamphathisa komuntu esifazana ngamphatha kahle ngazi ukuthi ukhulele kodwa namanje sengaphezulu kwamandla ami futhi zonke izinto ibheka izinto sibheke mina zonke manje ngutshela ukugula ebusuku bafu igula ebusuku bafu ungalali bafu ngiqasha imoto ngihambe mfethu ngiqasha ngikhipha imali zami ngiqasha imoto ngeke dokotela ngoba aseningane lomjito ngakho sithi hayi ndoda namhlanje sizama ukuthatha into yakho bafu sengikukhulise 10 months manje ukhulele umuntu thatha into yakho ikhulise